angihlehlanga ngisho umphindele ngangihlehla ngo reverse. Kanti shuthi inyoka yayisamsoconga ubhuti uphenduka inyoka. Ngoba wathi ususesha umuzi kwathola amathamba abantu une-underground lo muzi unjalo nje. Nalinda nombuso nje isikhathi azibe si-worried nazo ngifuna uqamamanga. Bese zizoloma ngisho siphuze yazi kuphelena lenyanga nje sesiduduza ngoba ngiphuma la ngabakhuluma nabo ngifuna uqamamanga. Bavuma futhi bathi abanankinga. Inkinga ilento eyaphakela umzakathi. Basahaba bathi masoshawa laphana. Ngathi ngizozama ukuthi ngithole inamba. Nginqobe-ke nayo yalekha kwesinye isikhathi because ngangitshela zame ukukhuluma nawe phuthumisele inamba. Bona nje babefuna ukuze ifamily ukuthi ba welcome. Then mase siyacasha ama-taxi because khona ungcwabana baye. Angcwabana. Futhi kuyala ukuthi uba. Konje ngiphuma la ngabona iFacebook wakhe hayibo. Babona ngempela ukuthi uyancatsha mhla Ziwani izolo ngesonto. Faka ijoyini yaseZayoni. Yeah. Sebuka nje ithumbe zakhe yabo. Umuntu wakhe nje uvele wehla nasemzimbeni ngosami. And ubethembele kimina. Ngamtshela yazi-ke foreigner athanda into ephathekayo. Ngoba bebengangikhona ngibathi sikhululekani. Yabo. Thina nje zamhlanganisa imishaya ngumali yokugibela. Ngathi mana yona inkinga ubuya. What if usifesi jikelele ngale khona wafika waphapha-ke futhi wathi ngakubuka ngizwe. Angimazwa ephapethini ke lo. Thembumbula ungeke kude kanjena mase sifike sishawa lapha. Ayasaba inkinga yawo. Kanti bona abantu abasupportayo. Okay. Namhlanje singawe namhlanje because ku part 1 kwakungonombuso. Iziphi ezigameko mfowethu ezike zanivelela lapha emgaqweni mhlawumbe ocabanga ukuthi abantu bangafisa ukuzazi futhi beqwashe ngazo ngoba mase useyidakamizweni ugcina usuwenza izinto ongacabanganga ukuthi ungazenza bese kufica inkinga kulezo zinto lezo. Yeah. Njoba nje nazi abantu bayazi ukuthi idakamizo uphuma ekhaya uyingane ifundisekile. Kodwa ufike emgwaqeni ushintshe. So nami ngeke ngaba-ke sesimeni sokuthi ngithuke sengithi nami ngiyozama phela lento yokudayisa ngane ngomzimba. Ngokuthi vele kwangayona shuthi into eyayingidalela ukuthi ngiyenze. Hayi yangihlula kodwa I tried. Kunomngane nami oqala nje owafika lentombazane kuthiwa uSlika manayo. Igcina sihamba nge-wheelchair. Kunomsisi futhi okuthiwa wayesiza wayeyimpumputhe shuthi naye wayeyazi because ukulimala kwayo washawa abantu. Then ngokuthi bekade umuntu omdala la eSt George's nje la eThekwini abantu babefisa ukumsiza wagcina esiza yena yize yesihamba nge-wheelchair kodwa sikhuluma nje use-Eastern Cape kubo. Yes. Lo sisi lo she was very beautiful ngekhathi zakhe. Namanje muhle ngoba asaphimi. Emngahle ugeli and abantu besilisa bathanda ingathini ingelo umngayo umuntu wesifazane. Wafika umuntu thizeni asimazi wayamba nge-BM yana ukusho lo baba emgwaqeni ofuka mthatha uSli mayemthatha umngane abuye ubuya kwakhe eyixoxa lento cause sasibhema iRocky ibuye naye ngathi umqondo yahamba azange simkholwe. Kodwa sakholwa ngoba wathi meqeda uxoxa leyo nto walokha out eqhuleka. Afike ethukile nje umbona ukuthi ngathi bekade ehlukumezekile nezinto ayigqokile ephuma umuntu eright
sayingeke unamanga lo hlamba ama-kilometers sikile abantu laba abadlala abantu besifazane sokuthi umuntu uzokhuluma nawe yafika egcineni anisavumelani ngale nto ebenikhulume ngayo thatha imali yakhe yakhombe yakushaya zonke lezo zinto sibabiza ngama-kilometers shuthi naye uSlee ahlangane nalo baba uma emchaza uthi ubaba ohloniphekile omdala wayengayitshela ukuthi engase ehlelwe inkinga nje athi akahlale ngemuva emotweni then aqale phela uSlee ibhizinisi malini amcharge yonke into nje hayi athi ngeke bephume bazoyenzela emotweni how suddenly njengoba ethi akaye back seat yena still uhleli ngaphambili isithini le yakhe ya drive uthi nje wagcina kudizi phansi kwavele kwaqhamuka inyoka akazi ukuthi yamenzani ngoba waquleka nakhona waphaphama sephaphama kwi-security lalo muntu amthathe khona esemfake 1000 ebelini ngenhlanhla ye-security ongayena umuntu wesigebengu wamsiza until aphaphama wamtshela ukuthi kunemoto efike nje yaqathaza yakudiliza angiyibonanga ngoba ngingaphakathi mangithi umuntu wesifazane and ugqoke into emfishane mayembukela ukuthi bomnyameni ngathi akagqokile wamsiza-ke kwawukusinda kwakhe engikhuluma nje njengoba wagcina sihamba nge-wheelchair iyona nto eyamthusa emgwaqeni into eyamvelela engazi ukuthi nami kakuyinyoka yini kakwenze njani ungaqali futhi ngaye yena ngisho ukuthi uwaba strong nedlozi lakhe futhi lamsiza kakhulu because le nto kuthama uyibonile usurvive kodwa uSlee wa survive noma impilo yakhe ke ibisibuthaka kodwa still uNkulunkulu amgcina ngoba wahamba waye ekhaya yonto engiye ngijabulele ngayo ize ese wahamba ngesine wheelchair izimo zasemgwaqeni nalezo azigcinisa ama-wheelchair wena igame yakho bekukushoplifter uma ungasilandisa umlando kusuka emuva iqala kanjani lento kufika kanjani ugcina usumpetha ohambe eze ko-Potchefstroom ehambe konongoma Johannesburg ibi-serious mayinjalo ikutravelisa kanjalo awusithathe nje ususe ekuqaleni kuze kufike lapha khona nishawa abantu-ke kuze kushona lo sesinengicabanga ukuthi isona sigameko sokugcina ila wagcina khona andisona sokugcina mina ngiqale nje i-shoplifting kwaku-2010 ngifika nje la eThekwini mangifisha ukuthi kahle kahle ngumuntu okhuthele vele ngithe mangibuka impilo esasiyiphila sengiyazi ngithi yonke into ukuze uBhamilton imali so yini engizoyenza ukuze ngibe safety because into yokuqala nje ebihlezi dume ekhanda namanje saduma ukuthi ngintandane kakusaphila ugogo ngaleso sikhathi yabo ngicabanga izifo zonke lezo zinto yabo okay yini engcono ukudayisa ngomzimba kungihlulile na shoplifting umngane amsizeni ongifundisa naye ngifundisa siqala la eThekwini eGaza yabo lo mkhulu wakudala lo shang third floor yes lo shop lo Edgar's lo ayisuqedile ayisuqedile mawusayiqala ke indima le ubizwe ngethwasa ngagcina sengiphothula ke nami ngila isangoma kodwa ngoba ugogo wa street yo waphela imnandi imali shoplifting injalo nje ayo ufuna ube muhle ube clean so ingakho mhlawumbe ngine process yokubhema yaba yindi because bengizenzela and ngithatha mahala phela etolo imali nje izi njengoba injalo and akudlalwa ke into ezako Edgar's ama brand kuya ngebrand yabo half price awuhleki futhi yabo mhlawumbe umuntu ukuqinisa umehlisela if a customer lakho ngempela yabo thina ke sibhemayo sifuna fast cash abangabhemi bangcono bayakwazi nokubhala umuntu a-collect end of the month so imali ikhona kodwa ekugcineni umvuzo yijele ukufa mina nje ngikhuluma ngino 36 previously from ngiqala until kuze kufike esigamekeni lesi ngiboshwe ngimncane
ugogo wayevela akhane iminyembezi mabemfonela. Athi inkosi yami ingane yaduduza liphumela ekhaya ayixoshwa ngayilutho. Idla uphuthe engilidlayo. Acele baphezulu ngithi ngicela abantu ngithi ngilala ngaphansi kombhede ngikhala. Athi nje soze ngilibeke Westville. Ngimdala ngimngaka nje angazi ngicabanga ukuthi ngengene eWestville. Angiyenzi leyo nto. Ube kuhlunga enhlizweni yami. Ngihlale lezo sikhathi bengiba nenhlanhla kodwa ngingahlali isikhathi eside term. Mhlawumbe ukuthi mangiboshiwe ngizotoka utoka ke usuke ungakagwetshwa. Ngihlale mhlambe 3 months kanjalo. Samangigwetshiwe sinama boyfriend phela nasemnyango. Bengithola isigwebo nakhona ukuthi sine fine imali. Because nje ekugcineni sengizoyeka naso lesi scheme lesi sagcina sishawe nasePotchefstroom. Ngaboshelwa ifoni yeSulman ya 2000. Awusilandise ukusuka nokuhlala ungasikheli phezulu. Shuthi la njengoba ngilibele ngikanga nje ngiyaboshwa ngiyaphuma ngiyaboshwa ngiyaphuma. Until ngize ngiboshwe ngasekhaya. Ngiyazama nala empilweni because ugogo ube street nje bayamazi ba-antiza ngisho emphakathini namanje. Ehlonishwa so yonke into bengiyenza bengenzela ukuthi inkosi yami uzothini. Seke wafika ngisho even eDalton sahlala khona bayazi iDalton uzinjani nayo. Wakhala minyembezi wabiza ingane wathandaza. Into ayijabulela nje wezabatshela nasenkonzweni athi izagumula igqoko izingane zabafana zabuye zaguqa ngoba ebona impilo esasiphila ngaphansi kwayo nalapho wayephuphile cabanga kanti ungisindisa nje kwelinye icala futhi isasino bangani sibizana ngo accuse so 5 and mina ke imini forward umkhulu ngangizoba accuse number 1 ukuba ugogo kangilandanga. Cabanga ke leli cala ele robbery. Babamba umlungu. And ngine show ngangizoba khona. Efike ezongilanda ngathuka ngama-shocked because ngangana mali. Yazi umuntu ke wakini yacoba ngangicobekile ngizingcolele nje ngingayitshela ukuthi ngasiqhamuka indlela. Wathi nje angikushiye ngihamba nawe. Ngaba sathe ngibika indaba yokubhema. Angithi ngiyamazi hayi bayilokuthi imali yokubhema. Ngineminyaka ngibhema mina ugogo wami bengayikhiphi imali njengogogo abandane zayo bakhiphe esayidini naye kodwa ngalelo langa wakhipha 150 wathi thenga lento yakhe yokubhema okusho ukuthi wayeyidonsile lento ayidonsa ngingafuni bengincenge nabangani ngicela sengivuma sengithengeliwe ke iskefu phela ngikhala ngeskefu sokuthi ngizobhema phambili ngishawe arrest ayi wangithatha ngempela ugogo ukubuya kwami ngahlangabezwe egate kathi ayasiza azi imange nje ugogo wakho kanti unjani baboshiwe ke abangani bakho hayibo ngembe angikholwanga ukuphuma kwabo kwabanzima engacabanga ukuthi awema Jesu shuthi ukuba ugogo azangangilande ngabe ngisahlele ejele oyedwa wavukelwa amacala wagwetshwa 5 years. Omunye wasiza ukuthi uboyfriend wakhe wayeforeign edayisa lezinto bakhokha imali. Yabo manje akusafani senza icala sibaningi indlela le yanto yayibhlungu ngayo kwasala 2 lo yedwa uphokela uboyfriend imali yamokola kanjalo azange ahlala isikhathi esithi lamohlala 14 weeks le 2 yagwetshwa ehlala 4 years. Lo yedwa ungcono nevisit unaye umuntu ombhekayo. Lo munye akana visitor bifanele nami eboshiwe uzaphume udla nje ukudla kwejele okumbi ukudla lokhu. Benenza kanjani robhale ngamantombazana uyixoxa nje ubekele isithombe umbukelo sekhaya. Hayibo but professor leyanto ekuthiwa iwunga masithi ngibheme isibindi siyavuka unembezo yaphela ngoba besimgrab umuntu wesifazane sikaze simibamba indoda kodwa umuntu wesifazane ngoba kakugogo umlungu lo bembambini bamphutha chain egolide ngoba igolide siyalazi liyakhokha liyadayisa mangabe ifone ntombazana usiza usheshisele uzuzuzu ungakulinga umemeze nje
uhlina ebusweni and akufanele ukuthi ube usisi uglama yabo lokho uthi uzophinda uzwele ube utamatisi kumele ungcole akubone nawe uthi uyihanihani ngempela ukuze nje Yesu uthi mithatha and uzokunika ngoba ninaso isilwana ngazi le yanto indlela inosathane ngayo ikunika isibindi ongasazi mase uqedile ukwenza zonke lezi zinto uyisole kodwa ke ka shoplifting hayi uyisola late mase izi ngoba ingathini icala lakhona mase khamba ngelo iloku ikunika intambende nje lokhu ikunika intambende nje uphume ngo free bail ngani kanti isystem iyabala ngoba ngisho ngithi mina nginama warrant 36 previous amacala amangaboshwa manje ngiyogwetshwa ngiyogqoka straight ngivusela amacala sengawakhohlwa amanye awo awusitshela ukuboshwa kwakho kokuqala wawubanjwa waphi kwenze njani uxoxela umbukele ekhaya ukuboshwa kwami kokuqala ngaboshwa khona egazi qala nje ukuboshwa ngoba phela hayi wawumnandi egazi waqala hayi manje eybo usasiqala la kwi-floor yokuqala mawukhona mhlawumbe izinto ezithandayo but la kwi-second floor angithi inama-sale imixile zonke lezi zinto third floor ilast layisha khona hawu angithi sengifundisile umngane wami sengihamba ngisho ngedwa 7 months nje impela ngiphila ngo-egazi ngo-hub babelandelana no akhamenzi ngaphesheya cause itolo zokudla angisebenzisanga kakhulu but nazo ngisebenzile ngazi kodwa ayikaze zingibophe ngenhlanhla into yashesha ngithusa zasidila ngenyama inyama iyabopha ngibona abantu sezisebenza nabo uthi yo hayibo uhlala kanjena kanti ejele ngashiya ngazama lokwengubo andike ngiyakuthanda ngigqoka nginjalo we nje ngayi-enjoya impilo yokuganga hayi ngaboshwa ngiboshwa lapho ngi-under age ejele-ke kuhamba ngeminyaka so ngangiyi-juvenile hayi ngihlale nomngane wami esingangazana nemnyango sifike isikhathi sakhe sokuphuma ubanjwa kanjani obvious phela mase ubanjwa i-footage mina eyangibopha nje cause basebevele bengazi kodwa ngiphula ukutshela ngumuntu ofast and ngiyashintsha i-outfits but ngalelo langa ngisho ukuthi zangikhalela nje umuntu waye kwi-control room hayi wayemlindile lo sisi isikhathelo yena angivamise ukuthanda ukugqoka ingubo egrey kakhulu engizo-apha ngazo ngoba phela siya-apha sinjalo ezovuleka kube ngathi ngimkhulu ngathi nje ngiyophuma ngabe ngicela uxolo ngayibanjelwa nje i-footage le third floor le esasisengiyazi sengifundisiwe ngayo amakhona yonke into ukuthi amakhamera suke khona kodwa hayi ukuthi phela umuntu usuke egxilile njalo ku-screen 2 angithi uyawazi ukuthi la waqala special ayengakawundi yayima ibhekele kumele uyiflathele kanjalo so mina nje esho ukuthi ngathi ngingena vele ngangiyi-target ngathi ngiphuma ngabe ngicela security becela ukungisesha ngaboshwa kanjalo iveli ithi 3,700 into yangiphenika enkantolo kodwa ngoba ngangi-first offender ngaleso sikhathi hayi umantshi wathi hayi wena udinga i-punishment ya 14 days nje just i-rehabilitation cause ngesikhathi uhlela ngithi uboshwe first day usukuphelele ngakusasa mawe enkantolo ney'nwele suyebheke phezulu Pikachu into ongayazi ulwela nje uthi Nkosi yami ngathi ngingaphuma ukuthandaza into engapheni kwa mhlawumbe nakuthandaza kade wagcina ukuthandaza kodwa-ke ngoba ufuna ukuphuma iyasho into yabantu ithi ngifuna ukuyobhema avela athi manje no wena ngiyakubona usadinga i-rehabilitation punishment 14 days hayi 14 days-ke eweziveli balaleli 3 months 14 days angiphathi-ke khona uma usafika ngoba ngisho into yangikhanda ayibo sengijwayele sebengibona njalo shuthi uma ngifike ngingena e-reception hayi bo nangu ukhumalo sebeyangazi nanokuthi kuwumuntu oyikhululekile khona nowephoyisa langasekhaya ka-J agcina nje bengikhumbuza zonke uma ngifikile nje sawunanga ukhumalo hey wawungakhali and ngikhala ngempela ekuseni masezewuvula iphoyisa lizozilisa ukudla mina ngitshathi kuyagodukwa ngihlezi ngicabanga ukuthatha isikhwama sami ngiyicele
So leyo nto babehlezi bengicona ngayo kodwa phela ngahamba la iqina isibindi. Yabo ngajwayela ngabona ukuthi ayakubulawa umuntu kona la kuukuthi nje hayi awudli into ethandayo. Nevisitha liyakalelwa izinto ezikulethela zona. Iyona nje into engingayisho ngejele futhi awulala endaweni ucabanga ukuthi uzoba comfortable kuyona. Uthi ungena kubhaliwe kahluza ingqondo. Ngoba vele bakhona hayi sehluza ngoba nami ngagcina sengihluzile ngoba ngaba ngishiyanga. Nalento ke eyagcina siyenzekile uNkulunkulu wayengikhombisa ukuthi kubungozi kangakanani lento engiyenzayo. Because angangayitshela ukuthi ngase kwenze into enje kushona umuntu ngihamba naye. Yo. Wenzeka ke ndikwashona umuntu owayeyikhanda lescheme. Ngasho njalo because mina ngisibe ngimncane kunabo bonke. But ngisebenza yona into abengizandela yona ababhemi futhi labantu kwakhona ke lento obaphela wena ufundiswa umngani wakho ikhula kanjani ugcina manje usurecruitwa osisi abadala. Ngingasho nje inkosami ukuthi ngithola usisi wakhona endaweni ke manje emphakathini wami. Ayezwe ukuthi nginolwazi oluncane le shoplifting. Hayi naye afuna ukungitest. Hayi mayibofika hayabona ukuthi hayi ngeke striker lesi. Angisakudedeli. Ini nginemnyama ngibiza ingane yagogo. Hayi wengane yagogo ungamika malakhe nkosami. Naye mayibona ivideo hayi kabi usivele usephumlile usemdala unanezimvu ke yena. Usuretire. Wa retire. Wayethanda ungibiza engamufuna ugogo. Emezongilanda kufanele kuyosetshenzwa. Fanele adry ekhaya kubiyeliwe. Fanele adry nje njengesoka. Into engizobe ngiyiphenika la ngizama izindlela zokuthi nje ngigcine ngiphumile. Ngoba manje hayi na manje ngiyambona nje losisi indlela engangihlanja ngayo. Tatazela ibhadi. Hey ngoba ugogo unalento zakhe ke ngoba ngisho uzube phupha enzani. Ayi kube angibone umuntu omdala uyakwazi ukubona. Naye ke uncami uzoloke ehlenyuka ke memeza nje gcine sembonile. Awafunani kodwa lo muntu omdala kumina hayi kancane ngoba nje ngisho ukuthi retire kufanele because uko 50. Njengoba eko 50 years mina lapho ngibo mhlawumbe ngingangiko no manje ngeke sikhathi mhlawumbe wayesa ku 40 something ngimina 18 years. Kokho nje ubona njengathi lo mama uyena ungifakile nje akasacabanga ukuthi mhlambe ngabe lento ngiyifundiswe abanye abantu. uNkulunkulu ngoba ushone nje enaleyo information kanti no naye usisi wabona indlela engikhuthele ngayo. Ngoba nganguthanda umsebenzi wami. Wonke umuntu uyawuthanda umsebenzi wakhe. Ukuthi usebenza kanjani but as long as uzokufaka imali ephaketheni. Into kanjalo wodayisa ngomzimba wobulala abantu enkabi they love their jobs ngoba zifaka imali ephaketheni. Ukuthi lo mali uthatha uyenzani akudinga umuntu lokho. So ingakho ngicela sengistrike nami. Ngayibona ukuthi hayibo lento le hayi ngiyayishaya. Nangu ukusise sengixhumanisa neskimu lesike esingaphemi. And nabo mabekuthatha uyakhokha imoto uqala. Iqashwa phela imoto. Khokha petrol. Anginalo utho phela ngipharo. Hayi kodwa ngoba she knows ukuthi ngiyasebenza ke lo. And naye mayibabeka nje hayi ngiyathembisa. Bangitesta itrip yokuqala la eDurban around eDurban. Ikhokha u500 ngosuku imoto mayiqashiwe. Hayi ngafike ngabenzela amanga. Wadlala. Hayi ngabenzela amanga akakholwanga usisi udriver because usisi lo driver uyena lo ngimsho ukuthi ingosami wagcina eseshona. But usebenzeli benestezi nemoto ngayo nemali shoplifting. Hayibo. Bo bana bandla imndeni. Hayibo. Bondla imndeni ikhona imali. Inemali lento. Abe kodwa umthelela. Umphumela mina wejesa wema bonke futhi omama engibaziyo sebathatha umhlala phansi. Ngoba kuya retire phela emsebenzini.
noma umuphi umsebenzi uyaretire. Yeah, awusithatha usibeke bakutesta ngempela wadlala. Awusibekele nama-figures imali ukuthi ngempela makusetshenzwe kahle mhlawumbe kuhlukaniselwana malini. Makusetshenzwe kahle. Asifuna uqale lapho qhubeka-ke ukuthi bakutesta. Okay. Maye ngithesta-ke usisi lo khoza kangazi and unovalo phela uzwile kuthiwa uyabhema futhi usisi njalo. Hayi mase uyangibuka cause hayi bonke-ke futhi abantu mina. Ngisho ama-social worker eqala ukungibona for enganeni yami. Hayi abazange bakulinde ukuthi uyena lo ma wengane babelindele phela bona iphara elingcolile. Hayi nalo sisi naye yabonza hayi kona kufani kusangazameka. Hayi ngafike ngenze enye into ngabadlalela ngaze wa over. Within a minute mangena esitolo and ngangikhonza isikhwama-ke mina. Lento kulayisha ngithanda sisi ngoba ngikho omkhulu. Ngifuna ungena nesikhwama empty bag. Ngizofana into esu 2-3 and ngithathe ibrand yangempela. Ngifast into engidle ngayo. Ngiqambe nje nobuyelo engqondo angisekho. Benginokungena esitolo mina ngingene ungangiboni ngize ngiphume ungangibonanga. Indlela ade ngivunywe ngayo. Kodwa okay mase ngisesitelo sisi abonisa hawu ngamina ziyasha. Ngiqale-ke manje ngibe nalokho phela akufani abantu abangabhemi labo. Kodwa indlela eshuthi ngangisebenza ngayo babengi-understanda ngale ndlela exhosa tsana. Bengilanda ngisho khona lapha yakahell eGomora eMaskandi ngqo. Bafike bapake ethiyosi imoto. Mangithi anginayo imali yokubhema iphume imali yokubhema akhiphe ephaketheni lakhe. Ya petrol ngiyakhokhelwa. Indlela engangisebenza ngayo. Ngimncane nje shuthi negazi sagijima emsebenzi ngiyawujabulela. But-ke emotweni zasingaphushani ngamadolo. Sasisebenza nje sonke. And njengoba usebenzile siyabalwa ngithi impahla uzomela sidayise qale kukhokhelwe imoto umsebenzi. Then sesisebenzela thina. Makhambe kahle nje. Ngosuku uyawubhala 2.5. Hayibo. Makubhedile 800,000 ubhedile. Shwebile thina makunjalo. I was a drug addict ngempela-ke lapho ngale ndlela nginedozo ongayazi. Ngibhema. Ngoba mina yami imali angifuna amanga. Ngisho ngifisa kuyihambisela ugogo. Ugogo wami bethandaza ebekholwa ngokweqiniso. Wesho kahle. Athi Nombuso angikwazi ukuthi usebenzaphi. Ngisho uNkulunkulu engangitshezisa mdala uduzile. Angikwazi ukuyithatha le mali. Ngiciphiza inyembezi ngikhala ngidini. Ngibona ukuthi yini ngenza njani. Ngithenge lo bra amaphenti ngimtesta ngakho indwangu imfaduko. Athi ngani yomntanami angikwazi usebenza. Umile ngaleyo nto. Ngempela futhi wagcina sebona ukuthi lento ngiphatha ngabi. Ayithathe le mali engisuke ngimlethele ayibeka ngaphansi kwe-radio yakhe. Mhlazane nginenkinga yokuthi mhlawumbe nginayimela ukubuyela emuva eThekwini because sagcina sesi-understandana. Akhalela ukuthi ungavesane nyamalala ngingazi. Yabo nami ngazama ukumfundisa njengomzali wayengithanda understandisa nje nge-drugs because eqala ukungibona wabona ukuthi yo kanti lento nje ngibalaza ngizama phela nami ukuthi ngimprove no hayi ngoba gogo ngithanda ukuthi ngiphume ngiyohlala emgwaqeni isimo ngiyagula ngempela hayi indaba ukudlala. So waqala lapho ngisupporta ma-rehab uthenga ama-methadone nje asheme uzamile kakhulu. Kodwa ngoba ngangimkhohlisa akuzange kuphumelele. Sahamba isikhathi ngiyaboshwa. Phela into yami ngaya kangibheke ejele. Hayi bo akahlangani. Kodwa la angichaza khona sengibanjwe shuthi ngibuyele ekhaya kancane ngoba bengibuye ngimvashele because behlala yedwa. Ngihlale futhi hayi uthi ngimvashele ngibuyile nje lami ngihlale noma u8 months around eKamashu. Ngishama shopping center ke manje. Shoplifting. Qhubeka nayo. Elinye lamalanga ngiboshwe. Mangiboshwa kakuyi Women's Day. Jwayele ukungithuma uyangithemba ngo200 300 400 nje kuya ngokuthi ngithumane eSpa. Thanda ukudla eSpa. Yimlo angithi ngijwayele ukuphuma njalo plus imali nje vele ngiphuma ekhaya ngine phethe imali ngaka
ngiyazi mina ukuthi esitolo ngifike ngithi mbo ngiphume ngodayisela umama lapha e-station benhloko le mali ngiyayikhava and ngiyikhava kodwa ngoba phela ngangazenzeli ngabanjwa ngelinye ilanga lakhe yayi 170 imali ayingisume ngayo incane kakhulu ezimalini ayengithuma ngazo so ngingasho ukuthi iyona nto engeke ngayenza ekhaya since ngaqala ukubhema ngangenza sure ngoba ngangibona ukuthi she's an independent woman and ungifundisile akazange ngifundise ubukhotheni imini ngizikhethelile so ukumfaka leyo pressure abazali bebehlezi bekhala eza esho kwathi noma sekuvuka into zama amacala ngoba ngibanjiwe ngasekhaya umseshi phela eBridge City sanda kuvula ibisebenza ke eBridge City kaMashu wafuna umseshi waza kuthola ekhaya sengiphumile mina umuntu wami ungikhiphe ngebhayile sebetholile ukuthi ha lo muntu unemacala mangaka uphume kanjani ngoNkulunkulu uMatch kwangipha ibail 500 ngoba mina ngiyazazi ngangiloke ngiphathisile nje eziboshweni eziphumayo uthi hayibo ngitshelela umuntu wami uzama mayengithanda ngiya eminyakeni 4 years ngikaza ngibona wagcina efikile naye wathi angibhanisha ngahlala inyanga no 2 weeks ngaphuma ayidinwa ngayi kanje inkantolo isiyamemeza phela itshe ngizoqhamuka la angisekho mina sengisemnyango lo baba zame ngayo yonke indlela ukuthi agcine ekutholile ngani na ngama address lawe swabhalisayo lo baba umfundisi umseshi bayazana nogogo khonze apostoli lo baba uyiChristian angene nje ngokuthi cha uzomgoqa ukuthi ayisibayazi ukuthi ugogo kuphela ozongenza ukuthi ngibuye uyena onamandla ukuthi angithole ngoba base bengizamile befika la eThekwini indlela engifuna ngayo baba ifuna ukungibopha yo manje lemcika kakhulu akangazi nasebusweni nama ngimazi indlela engangisaba ngayo risk kodwa hey ugogo wama nami uthi nombuso ngamphendula into eyodwa ngathi we baba angithi umsebenzi wakho ngixolele kusho njalo baba uZulu kodwa angikwazi ukubopha ingane nomntanami ngajabula ngeze ukuthi abazali bethi bayasithanda wathi akaza ngitshontshele ngisho ispoon ngiyakuzwa nje ya sezikutshelile ukuthi wahamba la ekhaya ngimthumile yebo iqiniso igcina nje wayehamba no 170 engangimthume ngawo kodwa wayiqala entweni izingane engihlezi ngizwa abazali bekhala ngazo abasanaze wafridge batshotsha ngisho ukudla yonke into mina unombuso ngisho nawo odrop wakhe impahla zokugqoka wamenzela nje ama example azowabona ukuthi no yena ubona kuyisono lo ngempela ngoba wayezoyuza yena ukuthi akwazi ukungithola and nami vele makukhuluma ugogo engidinga sengimdala phela manje angisalandwa fanele ngithuka ukuthi okay uthi unenkingi usemdala uyagula zonke lezo zinto obviously ngizogibela mase ziyangikhalela kodwa wamtshela leyo nto akaphindanga ubaba uZulu wafika ekhaya lento le yenzeka nje usezoshona vele mhlawumbe kwaphela inyanga nezinyanga umakhelwane lo baba akazange afike emncwabeni ngangivule igate la ngale back ngabatshela sho abantu wami makufika nje ezakadalawane ningitshele ngoba ngangisaba ngiyazi ukuthi ngisalelwe icala ngikhuluma nje namanje iyona into eyangivulisa ingqondo senginengane manje ngizogcina kephi ngoba ngiyazazi vele ukuthi nginqaka and lento le ithuphe ekhulumayo ngisho ngaya kuphi besiphuma ama trip konongoma koGoli koDandi si enjoy impilo life wangempela Chabe maniphumile nje neJohannesburg benifike nenze imali mhlawumbe ngenyanga sitshele nje hayibo yeah siyabhuka la no asihlali inyanga sike masiphume trip nje ya 4 days 3 days and sithanda ikhathi zephisi angiphathi ke makuthiwa Black Friday ho siyalala nona 5000 makuthiwa siphumile ke from eJozi because eJozi yona into engakulenganisela ngayo enkulu nje trip u5000 ufanele uwenze usuke eJozi awucabangeke lezi indawo sibuya siza ngala awubona ukuthi lapho ugcina
15,000 enihlukana nawo ngo 4 days ngo 3 days siphumile sizosebenza. Ongcina akusho ukuthi ngoba uyegoli uzohamba egoli ubuze eThekwini. Usha wonke amadolobha phakathi negoli neThekwini. Nale ndaweni oyithandayo mashidi namhlophe. Hayibo. Emahotela ngempela. Zonke indawo eyibo. Khona nje ihotela ngithanda la kaNongoma elalilihle ngeke kusho ukuthi lika Nongoma. Cash wakho nje. And uyawukhipha ngoba manje yonke into nje iza nje. Sahayibo mina bengidlikeke la 50 rand. Excuse cause mawubhema kudla kwespoon asikuthandisisi kakhulu. Bebethanda ukungibona twa idla imali yakho ukhululeke. Mina ngithanda i-mug and bean. Keke leli yabo i-queen cake but le ya 50 rand enkulu yase-mug and bean. Ngithi cappuccino yami. Oh girl. Girl. Ngidlele lona. But ngijabulela lokho ukuthi at least sengikwazi ukuthenga ukudla ku-100 rand ngidube nje ngikhiphe. Sisazoya kwisapha. Ngihamba ocasino nje ngiyikhipha nje ngiyithola. Bengingena noma ngephi ngoba nakhona size sehlelwa ile nkinga esehlela ePortshepstone. Sasiphuma khona eGoli. Sekuzoba uDisemba usuqala sasiphuma Black Friday siza ngapha nganeni. So ngasho sasizofika la eThekwini. Ngishawa nje mina ngiphethe 7,000 ebeleni. Hey. Ushawa waqhasha. Hayi imali ayilahleki. Kodwa bayithatha ke amaphoyisa esibhedlela because phela indaba yethu ayisitrend ngithi. Ukubanja kwethu saduma umhlaba wonke leyanto ngathini babevele bemfanisa lo sisi. Kahle kahle akufaniswa lo sisi omkhulu. Kunomama obegqoka inzila ubecedile abantu endaweni ePortshepstone. Thatha kodwa yena amakhadi. So lo muntu bakathetheleli izalukwazi abantu aba triple yonke into. Yabo ukuthi bakuhlaza abantu endaweni. Uthe mase kubanjwa thina awusagaxela madoda. And uyena impela angayigqokena nezinto ezimnyama. Hawe. Uyamazi. Uyena impela ubaqedile iyazwakala evideo shaya. Lapho thina sishaya singena esitolo eFashion World. Akusekho ukuchaza into enjalo iforum indlela egcwele ngayo. Hayi walimala ke bamphora imbobo sayisibhedlela. Mina nje ngagcina umuzwa ukukhuluma kwami singena. Yabo musa ngena nisacilonga nifike because mina ngingalimele kakhulu ngiphuka inyawo. Ngilo ngimuzwa nje uba igama lakho uyabuza unesi. Ngifuna ukuhamba la iyona into yagcina ukuyisho kanti umphefumulo usuyaphuma. Basaba ukungitshela semzane bangitshela lezi ngabo 12. And nami le ndawo ngasinda ngoba ngisho ngoNkulunkulu unkoko wami vele ngisho njalo nengane yami ngoba ngangikhulela. Ngadischarge udokotela ngo12 ebusuku yonke lento sengitshela nje. Ngifake ngisho i-catheters kodwa ngile ku-X-ray. Mabe ngiza X-ray bathi nje ngiphukile it's all injuries. Kodwa mina ngiyaziza ukuthi ngiphukile. Sengiphila ngomjovo nje lo drug nayo phaphame ngiyakhala nje kuphela. Awusho uma ushawa abantu beshintshana ngawe yini esuke iring ekhanda lakho? Ukufa. Ukufa obvious. Ingakho ke mina ngavele ngayifisa. Ngoba ngangibona vele kuyafiwa. Obvious ukufa ngoba phela iya depend induku. Kodwa leya ayengikaze ngiyibone especially abantu besifazane. Hayibo yena inkosi phakathi leyanduku. Wisona ungasazweli. Hayibo ngisho amantombazana khona shaya hayibo. Hayibo asazwelwa. Hayibo hayi amasingile amecele ebusweni usengiyibona lento usengeke hayibo ngiyafa mina. Nya Umuze ubona ivideo na yini eyavuka kwena? Sengiyibona ivideo. Angifuna mama kwakuwusizi because the way wawushawa ngakhona yayidabukisa le yanto. Kodwa mase ngixoxa
Ayi babephile bahleka abantu ngoba impela ngibukeka ngishonile serious even la ngibhema khona la angithi ngiyachenda babazi ukuthi nje ngishonile usuke ngalethwa ngalo ngemoto cause baba ngani yami transfer imali ukuthi ngifakelwe ngoba ngisizwa abantu ababezona nalo sisi ngamanye imazi babe ngibalekisa ngoba ngisho ukuthi ngoba ngithischarge babe ngilahla ngafika amaphoyisa angisesha again siseshiwe kodwa sengiyaseshwa ngokuthini kade ngicela phela ngithi discharge ngiyazizwa ngiphukile ngifuna ukuyosizakala ngasekhaya ngoba ngiyabona ukuthi alukho usizo la kodwa manje abantu besifazane baney'nseka yabo bayangi-highlighter kodwa ayi umuntu athi ngiyasaba kubuhlungu bayafisa ukungilifta ngithi khona imali ngiloyo ngimemezile hayi umetronol lapho enenhliziyo embi hawu umxhoza wema ngazigcwala ngumaphoyisa nje shuthi wathi mjovini and ngokukhulu unganaki isikhwama samufi umnganami sisale ngakumina but imali angithi angigqokela mento zakhona phela ngifaka esikhwameni ngirelax angiyitshela nje ukuthi sengingaze kwenzeke le yanto eyenzeka mama sesha isikhwama kunemqhinga emngaka weyiliphu iy'liphu za everyday sasisebenza kithina everyday kodwa shame naye shuthi ukufa wayesekuzo cause ushona nje wayesethatha ithenda nakhona wathola umseshi nje thizeni cause isidudla sasisihle wayemuhle usisi Mabongi enenhliziyo enhle so umseshi wamfaka ey'ntweni yakela lento ukuganga ini kodwa kuyamokolwa-ke phela ukuze uthole umsebenzi oright uma ungayanga esikoleni so wayeseqalile ukumokola and hayi sesizosebenza kamnandi ngoba wayeshilo athi iskim sami ngipheka nani sasizophekela iy'bosho but ithenda kweyakhe washona nje esekhokhile u-10,000 ngoba ubaba wayesekufuna u-15 singene naye wayesebona ukuthi akukho right ukuganga ngoba ukuba wayengabona kanjalo ngabe akazange azame ngale ndlela azama ngayo so wayesezamntu okuphuma everybody hayi kuyaphuma ufuna uphume lapha kuyashisa insimbi yesimnandi imali yakhona kodwa uyidla uzwile manje labo kuyibona abaphunyuka ababaleka kaze niphinde nihlangane ukuthi nibhunge nje nixoxele nje niphuze itiye sahlangana niyashalazelana no asikwazi ukushalazelana mekhulunya amaqiniso phela eqineni asikwazi ukushalazelana cause lo yedwa wayefisa ngisho ukuthi ngingabatsheli nje abanye ukuthi she was there esikimini cause ngathi bawo-homeline nozisi Mabongi sabobhuti bakhe kanjalo hawu mina ngayikhuluma yonke leyo nto ngoba phela vele ekugcineni iqiniso kumele liphumile ayikho into engizoyifihla but lo munye-ke sasivele zizwana until now bebuye angibize efuna ukuthi sibuyele emphantweni eyi kodwa manje ngiyasaba ngoba ingane yami yaxhuma yahlalana ngesikhathi ngithuke eqholo on to find out ngina-6 months sefanele ngiqala iklinikhi ngokukhulu ukuphuthuma yonke into yami yayisishesha nakhona nje hayi angiyitshela ukuthi ngabe ngiyithwele sengina-30 years ngangingayibheke inamba kanti uNkulunkulu ungiphinga nentombazane enhle ngayithola kanjani ingane ngamuntu wadokotela yathuka ibihleli la ngemuva savela isisu sami late kwasho sengizoteta iy'manga zaNkulunkulu ngivele ngiyisilenda kuphela nje kwaba amabele ngagcwala ngayitshela ukuthi hayi ngoba vele bengilele esibhedlela mhlawumbe ingakho ngithe ukugeyina bengingazidli idakamizwa kanti lutho khona umuntu wena waxetshulwa nengane esiswini nengane esiswini ngane nje isekuyaxetshulwa umphakathi ngangazi ukuthi hayi kodwa aba-safety ngangazi ukuthi uNkulunkulu mina uyile nto uyayenza kuthiwa ngisho umuntu wesifazane eshawa umuntu wakhe nje beshayana ngesikhathi uthuka ingane iyabaleka ayitholi ngisho nakancane induku le yami-ke yahlala emqolo ngoba kwakunzima kakhulu but nje kuthiwa ngisho umbona umuntu wesifazane okhulele ulwa njalo kushuthi ngabe ingane iyashayeka ithiwa iyabaleka ayithola nje ukushayeka yona so eyami nje hawu ingakho bethu nozimanga
Hayi Oh uNozimanga. lisuka lapha igama. Suka lapha igama hayi uNozimanga. Hayi bo aqhamuka ngenye indlela. So manje bathi laba kwenzakalani because wena angithi usisi wathi mawuphuma etoilet wambona esekhutshwa. Laba bathi kuze kufike lapha ekuthiwa babanjwa khona. bayabaleka. Iqala kanjani into? Angithi lo sisi lo njengoba senze leli cala lesi sitolo. Yeah. Ngokomthetho kufanele singene emotweni sambi. Silalela udriver phela thina. Hayi udriver kanelile kahle. Bathi no asibeleni incane iPortchefstroom. Yeah. Kodwa iyakhokha. Ngokuthina saziwa ngithi endaweni kakhulu iyona futhi sithanda kuyona. Uthi definitely sure ngesingatholi. Ngoba manje sisenza umsebenzi usunyukile. Akusazona ingubo kuphela amafoni to finger. Oh. And sasithola imali ngayo. Mafoni. Hawu. Umuntu nje usamdidisa esitolo. Kufanele kube mude. No, kufanele ube mfishane. Wena ozoba uqoqe lo usidumbu. Sibabiza ngeyidumbu. Angiphathi kosuke ephathe side bag. Lezi ngane eziphatha amase hawu. Lowo wema muhle. Hawu vese nayo into nawe ma blaza uphethe kahle. Masibona futhi ukuthi isikhwama sakho sila uzivulile sikuthuma phezulu. Kodwa fanele uthunywe umuntu ongangami umfishane. Yeah. Ukuze sisifana ngosami sicela ungibambela obvious uzodungeka umqondo. Esikhatheni nweba isandla angithi isikhwama sisala sodwa la. Hey. Ngitshela ama tricks ke manje ukuba abantu ngavela abantu bakithi amafoni abo abantu sothumune bahle ifoni akazi usihamba kanjani. Yabo kona ngiyakhumbula ngikhulunyiswe intombazane ethizeni. Kodwa manje awukhame yabo ukuthi nje sikulahlisa umqondo uluze leyo lo focus leyo. Nawu ngesethi isandla ke Ngesikhatheni nweba nje isandla mina ke la sekufanele ngenza ubuchilo bokuthi awuthinteki nangengosi. Simbiza ngomahlaba ke lo onesandla nje esithule esithe umahlaba ke lo. Yeah. Usidumbu lona okhuthuzwayo. Umahlaba wena ubanike wena osuku. Mina ngumahlaba phela. Wena osuku no ngathini? Yeah. Mina bengumahlaba ngimfishane. Yeah. But bengingakwazi ukuphotha. Lo sizi lo engaba ngasekhaya. Wayeyigwalanyana ke ekuthatheni amafoni. So yajika lento mude but uyena bephotha. Hayi uyiclown vele. Yeah. Uyayi uyiclown. Wake wangenzela enye into eMaritzburg. Ifilimu. Awe ma. Mekugobise phansi ngiyoze ngiqede into engiyenzayo. Ubheke phansi. Ophax usize 3 u4. Hey nasi wenkosi yami ngame. Hayibo isikhwama lesi engisifunayo ke ufele emntwini. Yeah. Ubophele etendeni phezulu. Imali lapho. Ngithi ngiyazama ukuyiqaqaqaqeke ngiyabona ingeke. Ngavula ozibu bawu2 ngakhipha yonke imali. Ubheke phansi njalo. Awucabanga ukuba wayephakamisa ikhanda ngisathe mina. Kodwa lwaziza ubengiphothela mnandi. Ngize ngiqede into engiyenzayo. Uyaphotha. Uyaphotha. Wena uyahlaba. Ngiyahlaba. Uphotha usidumbu wena uyahlaba. Yebo. Ngiqede ngisheshe ngihambe ngemotweni. Isystem. Yawo. Makhono wesithathu mhlambe mangibonze ngibonakele mhlambe ngipheshe kufanele ngihlangabeze fast ngigabhele kuyena. Siqhubane semotweni. Asahambi nakhona ngokula hayibo. Kushaya ubuchilo. Sihlangana emotweni kodwa manje ngeke silandelane kanje njengabangana sazana. Senzelani na obanjwayo. Singabanjwa sonke. Hey. Kuba uzosiza umunye. Scheme. Mase sibanje sonke phela yaphela kanjalo. Izo leyo kuyaphela ngathi. Fanele masiboshwa kuwashwa abantu abanye babe khona. Abazosala abasebenza eminyango basebenzela ukuthi kuphume laba. Injalo nje lento. Ischeme. Yes, scheme. Because awukwazi ukusebenza wedwa. Inzima lento uma uzosebenza wedwa. Lamadoda athanda ukuhambeshela nodidisa kanjani nona? Umuntu wesilisa ulula ngalendlela xa usanzana. Hawu. Beze bebanjwe nje inkunzi bangene ko Liberty yini kubalula.
especially ke nje mawumuhle hawu uyamlutha khona abathanda vele ukuthenga ke nje umzimba mase ungene ngaphakathi ke hawu usho kahle ugela athi ngimdede ngidedela indoda mina and ayidedeli ngempela iphuma inganalutho uyayilutha ngaphandle komuthi ngaphandle kwani ngokuthi nje akwenzele qala ngikhula ngizokuthiwa ababefaka ama-hygiene ayisekho leyo nto manje ingane zamanje ziyashisa bhe ziyashisa bhe and umsebenzi yawo ziyayithanda ayikho nje lento yokuthi sizophatha izinto ufakele umuntu ukuze ajageke ukuze ukwazi ukumkhuthuza no uthi nibe nisebenza ube vele ufaka isandla ngani la ubumkhuthuza ebhlukweni lapha ubuthatha uholethe ifoni khona omunye umngane wami ke wayevela abamba ukhiye we-steering semoto akubamba inkunzi seniqedile ukwenza ibhizinisi yonke into uyabona ukuthi awema ungikhokhelela imali encane R200 avela kuxhuma abamba ukhiye seninyalwa ke manje ngeke ungayidedeli ifoni ngoba uzowenza ingozi uzothini kumfazi uzothini kumfazi eyibamba inkunzi life yabayibesifazane yini kube amadoda nabafazi athanda ukuthenga kubangwa yini lokho sike sibabuze kuyashiyana kuya ngemndeni kwezinye isikhathi nje vele uthola uyikhohlakaleni nje umuntu wesilisa omunye uthola ukuthi waphoqwa ukuthi ashade kodwa usathanda ubumnandi sike sihlangana nabantu banjalo omunye uthola ukuthi uyamthanda umfazi wakhe uyamhlonipha ngale ndlela exoza thana inkinga ibesempedeni ahambe ayothenga and mayifika lapha ekuthengeni ila enjoy khona inkonzo esekamereni so ihlukene lento kunabantu aba-straight nemizi yabo oqashayo ngempela ngisho ekuthatha ngeza kuthatha epublic uzokuthi uma ngilinda lapha egarage cause uyayihlonipha kwenza sure ukuthi ngifuna ukubonakala kube khona ke nje usikhotheni bamadoda izinja ingenandaba nje exhaphazayo mase uba amagiloms again hayi amagiloms ke hayi wena engwasisabayo ngempela agile ingane zabantu abayeze emaredweni abantu bekhuluma abanye bayasinda abanye basindi yabo nje khona umunye futhi intombazane eyasinda ekhuluma eredweni angisazi kumuphi unyaka nayo yathathwa ubhuti thizeni kanti ubhuti engathi uthwele noba bewuthunge phazama bewuthunge ikhaladi nalo ntombazane cause kunamadoda akwazi ukuthatha abantu besifazane vele ngathi 2-3 sam lo awungitshela benze njengoba nisuke nibona amaphone kwesinye isikhathi really nabantu abamnyama bayayenza leyo nto u3 sam u2 sam 4 sam so wayebathathe kanjalo ke naye kuzoba ubani u3 sam so hayi ubhuti wayishosholoza imoto wayethe uhlala emhlanga hayi yazi yadlula emhlanga imoto ingane zaqala manje zathuka wayifaka ngaze eplazini kuphi indawo phambili komhlali ngale angithi kothongatha ngazi cause lengane ithi ayazi vele indawo yabona izingane eqhamuka mhlambe thothi uqhamuka ngala koGoli Mpumalanga yasazi izulu sona but indawo akazazi kahle hleza seTepeni ngoba njena wathola usizo wasizakala uthi mabehamba nalobhuti emotweni ubhuti ayishaya imoto non stop nje plus ufreeway yawazi uyavuma sebusuku bangene kule ndawo mabengena kule ndawo inezimoba i-drive in yakhona ingakanani yinde hayibo phakathi kwayimoba kunomuzi onjani umuzi cabanga akubonakali kodwa moqhamuka ngazi ukuthi plus like kanti umuzi wabhuti thuka ingane ezingeni la ezisima ingena umuzi omuhle kanje athi bo sisters ngicela abantwana nihlale dining room ngiyeza thubhuti ahamba nyamalala bathe basahle nje kanjalo bezi voice ikhuluma yepeaker kunepeaker la sitting room bo sisi ngicela abantwana uyabayalela ukuthi
nidlula ikamero lokuqala kanjalo ngihleli lapho vele bayadayisa phela bona bafuna imali kuvunyelwe and bambona ubhuti amayemoto right nje buyathembisa zihambe kuthiwa kwakuyikhaladi laliphambili uthi usisi akazi ukuthi ikhaladi yini ayibona wadotshwa yini yabo ngesikhathi beqhubana ngithi bahamba phambili ikhaladi ngesikhathi evula lo isicapha pheze ubona umayibuthi isingane yabantu angihlehlanga ngisho umphindele ngangihlehla ngo reverse kanti shuthi inyoka yayisamsoconga ubhuti uphenduka inyoka ngoba wathi ususesha umuzi kwathola amathamba abantu une underground lo muzi unjalo nje sikuthola information phela ngalo sisosindile ngoba uNkulunkulu uyazenza imangaliso uyakwazi ukukusiza entweni ubona ukuthi bengeke ngize ngiphunyuke la ngiphunyuke kanjani nayo ke yayisho njalo iNkosi ngiphunyuke kanjani ifence yala ekhaya inde kabi kodwa uthi konke lokho kwenzeka wakwazi ukujomba phambewe unqunu ngilibalile ubethe la njengoba ebosisi ngicela ningigumulele ePickeni so njengoba kwenzeke lento usenquna ineyingubo useyikhohliwe ukuthi akagqokile on to ukuthi agcine sefohle wazi wagcina sephumele ku freeway wakhanyiswa yimoto zamdlula zagcina sezimsiza ezinye uthi lapha ngihike ngithukile ngiyatatazela ngithethe uyeza nje kodwa ke ngoba khona abanye abantu empilweni umuntu khona ngokuyibonela futhi thizeni wami kanti intatheli yini sisi yabo hayibo sisi uphiqiza inyembeza kakhulu umuthuki uyambona umuntu uma ethukile engathi nengqondo ihambile because waqale nje wayothiswa ngempela ingqondo ukuze qala aphumele obala khuluma ukuthi kwenzakalani until today Canada laziwe ukuthi lashonaphi kodwa ubhuti azange atholakale kwatholakala amathambo abantu intombazane enqunu shuthi lo muntu lo uyashintsha ngokubuka kwami ngoba le yandlu yakhe uthi ingane inuka nje lezi ubona imongene endlini zezangoma kanjalo kakushunga ngathi kuyashunga yini pho le phakathi yini le yamdonsa kuvaleka isicapha thanga amakilometers asemhlabeni kodwa lo muntu uthathwe bathathe ethembeke kanti uyothwala ngazi kanzi abantu ungathini nakona amantombazane cause phela abantu futhi maye ukuthi uthwele umuntu lo suke ekuyiposition yemali engakwazi ukuthenga noma yiluphi uhlobo lemoto ukuze mhlawumbe nomunye umbukayo ayihalela impilo yakhe futhi kube lula ukuthi umethembe isifundo sinongasinika abantu besifazane ingaba abaphuzayo mhlawumbe abanokuthathwa ematshwaleni begcine bengazakanga ukuthi bashonaphi abanye okusabesile befile singazange ukuthi babulewe yini bebulawa ubani kakhulukazi ke nababhemayo because phela ababhemayo laba batholakala khona batholakala ekudayiseni ngomzimba laba abanye abangabhemi banokutholakala futhi ematshwaleni okugcina sekuyinto eyodwa they understand le nto leyo kuyikho uthi yena usuke ngalikhiphile ngesihloko ukuthi uyadayisa ungathini advice yakho kuwona wonke umuntu wesifazane kanti weprofessor ngikutshela yabo lento ekuthiwa iphara abekho abantu abastrong njengomuntu obheme unga ngiqalele nje from kwi-COVID khona iphara latholakala ne-COVID cha kanjalo ke nala uthi ngibachazele ngempela abantu besifazane lento igcile kakhulu otshwaleni nalabo sisike abathi bona ama-slay queen badayisa umzimba ngama-internet opharo bayanuka inini but ibona uNkulunkulu abahlengayo sothi omunye ugcine ekwazile ukuphunyuka hayi ukuthi abahlangana namakilometers kodwa izime kanjalo bagcine uNkulunkulu ekwazi ukubahlenga but laba abanye izitori uthatha utshwaleni udakiwe nje kokuqala awukhumbuli nokuthi njengoba nje mhlawumbe uke wasizwa isitori santombazane yalala neforeigner yavukisa isalukwazi yathi mayithi yaphaphama akasekho ubhuti hawu mase uyayibo sibukela wemanga imdala ngidlula ngisho uma usebenza umuso womuntu usho usebenze ngaye yabo izinto ezikanjalo yini utshwala
Kubantu besifazane abaphuza utshwala. Zitshele nje uyiqhenye mase kuphelile ikhothi yakho okanye ke waphela khona abadla ngayo lento. Enza sure ukuthi wena usebenza endaweni esafety. 2, awuphumi nomuntu. Because iyona ndlela engono engiyibonayo esiza abantu abadayisa ngomzimba. Because le nto yokuphuma umuntu athi ngizokunikeza u2000 usuzwe imali uvela ubone ngathi uthi awungeke. Lo i-full house 2000 ekubeni la bengizothi le endlini zama-Nigeria mhlawumbe bezongikhokhela u300 hayi ungeke ngiyahamba. Kanti umuntu uyakuheha yokugila yokwenza noma yini. Kwenza ngitsho ngoba beduka abanye abantu ugcine engatholakali. Omunye utholakala umuntu esifazane unqonyiwe kunjani amaphansi zonke lezo zinto. Yini uheha ngemali uvume. Ungavumi ukuphuma kwi-site osebenza kuyona. Ukuze ukwazi ukuthi ube safety. 2, enza sure ukuthi umuntu osilisa ongena naye ngoba phela nakhona kuleyo site if ebeyiplanile lento ukuthi mina ngiyonquma umuntu esifazane mhlawumbe kudingeka iphathe eyodwa umuntu esifazane. Kumele yonke into yakhe aseshwe. Yabona mhlawumbe ngoba kukhona indawo vele eziba nama-bouncer yonke into yakhe ibe safety iyavalelwa kwi-catch yabo like esitolo. Into ekanjalo because manje abanye baya risk angene nomuntu akazi ukuthi uphetheni. Uyamnquma ngaphakathi. Ingakho ngithi abantu besifazane bengabe dedengu ungagijimisa imali. Imali ayipheli. Imali yimpande yesono. Kodwa futhi imali kulula kwindlela okuyithola. Iningi indlela okuyithola kunokuthi uzugcine risk ngempilo yakho. Because abantu besifazane banesibindi. Sinesibindi. Professor. Isibindi esinaso hayi siyamangaza. No, ngicabanga ukuthi idla amaningi esakeni nombuso asibonga ukuthi ufike nje uzosixoxela ngohambo lwakho, uboshwa kwakho, umsebenzi wenu. Besingayazi ukuthi shoplifting inemali ngabe sixaya sihlale sibona oswenkela okushini. Kuthiwa le nsizwe iphatha staff lathi. Nabantu nje abaziwayo ukuthi bayiphatha. And kumele ugqoke phela. Advertiser nawo ubonala cha phela yasebenza. Le nto yokuqala le phela nje ngoba hayibo kahle bo uthatheka kancane nje mina ke vele nje hayi bayazi nangasekhaya. Thandela nje ukugqokile makotini ngibe ngusha kokwami benza shonga lapha. Ngikhula ngithanda ukugqoka. Kanti nami uthi khona into okwazi ukuyithola mahala. Ma angiphathi ngeluthengi. Nkulunkulu wami. Kokubukwa wena. Ma ngangize ngishaye ngigqoke njengesichomane amakhavelo 2 colors. Ngangena speed. Ngabayeka nje. Bagabha ngithi kakufake touch bagijima. Ngacabanga ngoba nginomqondo. Ngabona ukuthi no, ayisesikhephe ngene. Bayawisa. Mina ngisho uplifter phela nje nginomqondo ukuthi esitolo kwenziwa kanjani. Kune-storeroom abangangenanga kuzona. Hawe ma Kingsmith nje ngangena igcathu welele ithule ethedu. Sebedlulile bake kwezinye indawo. Yibo la ngabona ukuthi kanti kuhlala kanje right bonke left. Hawe ma Perry Garden. Market. Buwethethu ngase ngama ngathi kodwa amasaka ngawagcwalisa. Hayibo Espitsi ngangilala ngesisu. Angithi amakhaliphosi adabukile lana adebethatha yonke into. Yabo ngaphansi mawufaka isandla. Hawe ikhwama ngizovuka nazo zamakhamve. Plastic abamnyama bo2 ngabadayisa nje. Dayisela abantu. Nami ke ngayikhethela kawami amasweathi ngoba ngisho ngiyakuthanda ukugqoka. Angenza sure ama-cake gear. Hoqam. Kwaphela uSpitsi uyawazi ufaka esikhwameni. Uthi nje uvuke nesikhwama. Hayibo ngangivusa izinto ongayitsheli ngobani kakufiwa nakhona kulo wamtapo wakhona. Hayi kwafiwa kakhulu. So ngangicabanga ngeke bayeke nje. Nginefoni nethoshi ngingene ngekhathi zalate. Nginike ithuba kahle. Ngobani ngiyayazi lento. Engisho ukuthi konke kodwa lokho kwangifundisa isifundo ekugcineni. Esimi isifunda ukuthi ungayitshela ukuthi wena ngoba awenzi
awukwazi abantu uma awubamnkunzi konke kuyi-risk ngoba bheka nje indlela okwenzeka ngayo ePotchefstroom. Shuthi nje ngizoshona nengane yami yokuqala yokugcina sengiyithola sengimdala nakangaka 30 years. Yabo ukuthi kuba kumbi kanjani. Akuba kumbi. So nje ngabona ukuthi no sekwanele, it's enough. Anginandaba ke manje. Ya ukuyithanda ngiyayithanda kodwa yabo lento yokuqala phamathini ngisho abantu abangabhemi silibanga nayo ithini. Ngicoshela sengingena manje ke kubona ngithi bengibadayisela itheki lonke ngiyaziwa ngalendlela. Chocho uma super bet yonke indawo bayangibekela. Mangibona futhi ukuthi busy khona ngiyangena emgqomeni ngithatha ishot lami ngiligoqe kahle ngigcine ngwathi but ithini ke manje ngisebenza ngayo. Iyakhokha. Ngiclean nje ngobani ngiyaziwa abantu. Ngiyabatshela nje bayaphuza futhi idako zasemasaluni ngibekeleni bojojo. Kanjalo ngoba imali khona ngiyayithola ukubhema ukusalayo. Kungakhali umuntu. Kungakhali umuntu. Yabo. Nje nokukhula kungikhulisile ukuba nengane. Because ezinye izinto bengizenza vele ngibe ngibona suka vele anginamuntu. Nginangane nginalutho nje sengiyinikele. Manje ngifisa ngisho usizo elingaqhamuka oluphuthumayo because kade ngaligcina lelo thuba. Ingane yami na 3 years manje ugogo wami naye uno 4 years ashona. So yabo ukuthi iminyaka emingakanani ngagcina ukuyitest. Hayi angiyitest ke manje. Uma ngathiwa usizo hayi imlo phezulu ngikhathele. Ngikhathele njalo. No ayisiyafisa ukuthi kube khona mhlawumbe ongavela afisa ukukulekelela ukuze uzohamba ubuyele ebantwaneni bakho. Siyabonga mfowethu ukuthi ufike uzoqwashisa umphakathi ngendaba yezidakamizwa nomngozi bayo. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe nababukayo nokuthi khona oqalayo ukuba ingxenye yohlelo lethu mhlawumbe ongaba namandla ngasifonela kusizakala uNombuso. Kakhulu sicela bacindezela usubscribe button. Cindezela nebell ezokubeka emathubeni ukuthi makwenza khona esinye isiqephu engisponsor izoganqeza ocingweni lakho. Uthi ke mase ungena phakathi obusuyitholela isiqephu sangalolo suku uhlelo noma ingosi i-How I Ended Up in Drugs ngaphansi kwaSitebele MPTV1 lapho sesilande khona abafowethu nodadewethu bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nengqinamba ka sebebhekene nazo phakathi kwezidakamizwa. Njengoba sihlale sisho ukuthi izidakamizwa ziyayifuna imali, uthanda ungathandi mase zicontrol ziyayifuna imali. Yilapho umuntu asuke seqala enza into ayengakazi azayicabanga noma ayiphupha ukuthi uyoyenza ukuze phela ezokwazi ukuthi afide umntwana obathi ufana nomuntu ozele ezidakamizwa. So mawungafisi ukuyithola usesimene esinjengaleso kuyokusiza ukuhlala lapha ubukela ama video wethu njengoba besuke befika ngokuhlukahlukana kwabo. Wonke umuntu unendlela yakhe agcine senza ukungcola ngayo ukuze akwazi ukufida i-addiction yakhe. Njengoba esho ukuthi wasinde ekufeni kwangeke ufena kuphela kodwa wayozoba ufe ngisho nengane. Udadewethu ke lokho amusho ukuthi naye wafika wasweleka lapha. Okuyinto ebuhlungu kakhulu ke umuntu kodwa kuyasho bathi social failure emsebenzini wakhe. Yeah noma yena esezwa esefisa ukuthi ahoke kodwa ke makuthiwa social failure emsebenzini walo sekushiwa izinto ezinjengazo lezi siyafisa naye lalo ngokuthula uyibekile induku ebandla. Yeah igama lami uProfessor Mwamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sapho Manchester sohlangothini nakamendlakazi ngakho ke sengincenga.